Incwadi kaGenesise, isahluko sesine nevesi lesikhombisa, ifundeka kanje. Angithi uma wenza kahle, uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle, isono sihlezi ngasemnyango, ukunxanela kwaso kukuwe, kepha wena umelwe ukusibusa. Wamukelekile kumnikelo. UGenesise, isahluko sesine, kuyisixwayiso sikaNkulunkulu esinomusa nesifika ngesikhathi kuKhayini, kanye nakithi sonke. UKhayini wathukuthela futhi wadangala ngoba umnikelo wakhe waliwa ngenkathi oka-Abela wamukelwa. Kodwa esikhundleni sokumlahla, uNkulunkulu wabonisana naye ngothando. uNkulunkulu wayebiza uKhayini futhi usibizela ukuba simlalele ngokuzithoba. Inkinga kaKayini yangempela kwakungekhona ukuthi uNkulunkulu wayethanda u-Abela kakhulu. Kwakuwukuthi uKhayini wayefuna ukukhulekela ngendlela yakhe. U-Abela weza ngokholo, wanikela ngomhlatshelo wegazi owawubhekisela kumhlengi kaNkulunkulu othenjisiwe. UKhayini wanikela ngesithelo somsebenzi wakhe, into ehloniphekile, kodwa hayi lokho uNkulunkulu ayekufuna. Kwakuwukuzigqaja okumbozwe yinkolo. Futhi ngenkathi uNkulunkulu ekwenqaba, uKayini waba nomunyu. Kungaleso sikhathi lapho uNkulunkulu emxwayisa khona. Isono sihlezi ngasemnyango. Isono sifana nesilwane sasendle esicashile futhi esilindele ukubhodla. Futhi isifiso sesono asigcini nje, silangazelela ukusibusa. Kodwa uNkulunkulu uthi kuKayini, kumelwe ubuse phezu kwawo. Ngamanye amazwi, usenakho ukukhetha. Akumele uvume. Kunjalo nakithi. Zonke izilingo, amagqubu, zonke izifiso zobugovu ziyimpambano. Kuphakathi kokuthi sivumela isono sibuse phezu kwethu, noma sizithoba kuNkulunkulu futhi sibuse phezu kwaso ngamandla akhe. Futhi uma sesivele sehlulekile, lisekhona ithemba. Igama lesiHebheru elifanayo elisho isono lingabuye lisho umnikelo wesono. Kunjengokungathi uNkulunkulu uthi, ngisho noma wenze okubi, kunomnikelo emnyango. Uthathe uphile. uKristu ungumnikelo wethu wesono. Ume emnyango elungele ukuxolela nokubuyisela. Kodwa kufanele size kuye ngokwemibandela yakhe, ngokuphenduka kanye nokholo. Masikhuleke. Baba, ngiyabonga ngesixwayiso sakho nomusa wakho. Ngisize ngingasifihli isono sami, kodwa ngibhekane naso ngeqiniso lakho. Ngiqinise ngomoya wakho ukuze ngibuse phezu kwawo, futhi ngingabuswa yikho. Ngiyabonga ngoJesu, umnikelo wami wesono ophelele. Ngegama lakhe ngiyakhuleka, amen.